Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn the latest. Also, izingane zesithembu latest. Guys, social media kuthiwa uTirelo uyalotsholwa uSibindi. Akekho osavele nezithombe. Mangithi gqi kwipage yaseMzumbe. Bona umamkhulu nobaba uMseleko kanye nabanye obaba abakhulile. Kodwa ke ekuloboleni akaze mina angikhumbula ukuhamba nomama. Angazi kodwa phela ikhathi seyishintshile. Yazi singaze ngakhumbula enye into gazi esikhona umbuzo ngangabuza njengakho nje ukulobola kanje. Ngoba kuthiwa ngesizulu ngoba kuthiwa ke bangaze ngibone ikhamba umama hlezi kuwomalume ubhuti obaba. Ukuthi ke into enjalo ayilungiswa yini kohleze kunjalo ukuthi kwenziwa obaba kuphela. Yazi ngiyibuza lo mbuzo ukuthi what if ubaba akekho ukuthi enze leyo nto kufanele ukuthi yenziwe kuyoze kucelwe obaba bakamakhelwane. Lana ke ngisazosho ukuthi asakabutholi ubufakazi kodwa ukhona oshoyo. Sengiyabuza kumbuzo ukuthi vele kuyohlezi kunjalo na kuzokube phakade noma kwavele kwakhetha ukuthi obaba nomalume hayi ngoba kuwumgomo. Ngoba zikhona ezinye izinto engingiyibuza ukuthi ngeke zilungiswe yini uma ubaba engekho umalume engekho oyimale ke uma kuwukuthi isimo esikanjalo. Ngifisa ukwazi nje guys hayi ngoba kujulile ngifisa ukwazi. Kodwa ke kobuza kukaSibindi kwelobolo silinde izithombe zomakhelwane. Abakaveli omakhelwane. Mase kuvela omakhelwane siyabuya sithi qinakho. Abasuse lokhu njalo bathi babona uTirelo happy, babona ukudla kunhlobonhlobo sebethi bona ke uyalotsholwa. uSibindi yena washo wathi silindele kukhulu kuyeza. Kodwa uSibindi ke kade wayesitshela njalo ukuthi kukhulu kuyeza. Ku season 1 wayesethe season 2 uyashada. Season 2 wafika wasi season 2 ngoba usuphela nakhona futhi uyashada. Sesiya ku season 3. Ku season 3 asisazi ke noma umshado ubusukhona noma uyobe sasho futhi ukuthi kukanjani ngoba ufika nama changes njalo. Sizwe sesofuna itshitshi. Mayisefikile uMacele uNosipho hayi uNosipho wavalelisa asisazi ukuthi manje sethini kodwa sikwazi ukuthi oseseduze kwakhe uTirelo. Umbuzo ke engibuzayo kulezi zinto zamasiko ezenziwayo mase kube kuthiwa kube kubaba phambili umalume. Kuyohlala kungenzeki umalume mayengekho kufanele kucelwe kaMakhulane noma umama okhulile engakwazi ukwenza leyo msebenzi. Umbuzo nje. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqedwe. Bye.